Ya, ekusema sakasaka nomsebenzi yaqhubeka lapha ekusengishakele ukuthi sinenze kuthinza nebhuti amanye akushayela. Ya, ndakushayela nyalo. Ndakushayela nyalo. Kodwa kanjani cha? Hayi udisturb umbona singesebenzi. Lomsebenzi kanti lapha emali mekwenzakalani lapha? Umsebenzi wani? Ukusasa umsebenzi but ngathi bayofona malena. Ngitinte kwakhala umthoyi. Idwa kwakho umthoyi wendalo emshado. Sasakubonakala ukuthi ngiyoshintsha lisheke la. Usinjalo sheke kanjani malume? Ngiyoshintsha lisheke script yakhe lapha uyangibona. Ungangiphazamisi mshana wami. Awuboni ukuthi ngiyosebenza ngiyakha imali. Man. Ukudla anathi imali yasetshendo. Hoyi ngeke malume. Lento lethi iya script yakhe lethi. Yebo. Hoyi malume ngeke. Malume. Le forum le malume emathembeni la ngeke ayinzawo le forum le malume. Okay lalela ngicela uthathe kwehlobo takho. Thatha nje kwehlobo takho ngihambe ngithambe ngiyosebenza mina. Ngeke malume. Thatha kwehlobo takho. Tela kale ngitsengiselana. Ngathi phela sisidongale sahlasa isidongale thatha lokhu ngoba ngiyathi ukuthi uhambe ushade isingwasha yami Kanjani? yo sekuphelile Man. Ngeke. Le anti lonke ngeza leli. yini Anti lonke ngeza liphoto leli. Hayi malume ngeke man. Asusenza into lakho kona ngiJanuary but phela akusho ukuthi ngihamba utsenza into script yakhe malume. andongoza ukuthi libhalwe phi Alikaphola nzalo malume. ngaba wrong mina ngesinto Hayi malume ngeke malume. Manje awume malume. Malume man. kodwa ngifele Malume le man. photo Malume man. le photo Man. Anti lonke ngeza liphoto. Malume. Malume malume mali. Utsengiselane tintfo lakhaya. Utsengiselane tintfo lakhaya malume. yemshana angithi ngizamela ukuthi kujuju ngizamela ukuthi utokhona ukuthi ngithoyi ngentela wena utokhona kuyamthoyi Yabona into esikhathi silena malume nabi itako into so. Stress jike sikudala. Abantu bakuqalele phasi la.